Ah. Angisezwa kahle. Wena kahle kahle uphikela lo angakini. Hayi lalela ngingizodla ngimphikeli kodwa nje mfethu ngiyazi mina ukuthi ubeyihlalela ngasekhaya ungathini ezile emsebenzini ezisebenzele efemi nje ukusho so umama umjoyina ngala ngasekhaya so uthi uma ukuthi wakwenza mhlamba ngabe wakwenza ngazi ngephike angazi kanti nogugu indlela alunge ngayo mpemu wekhetha no lo muntu eyibona nje ayingekho uyabona njengamanje into eyinkinga lana ukuthi yiba ngisho ukuthi mina abantu abazi kahle la esigameko ugogo umkhulu ingane manje inkinga lokho kuthiwa akasekho lo gogo amaqhiya kasekho ashona and umkhulu mfethu hayibo ngeke umdikadika akaqhamuki nento ezwakalayo nje yabona inkinga abantu abazi kahle yilabo besegcekeni ngoba ngeke uzungitshele umakhelwane angafihlelwa izinto ezibozwe ekhaya egcekeni zingaphumi so umakhelwane nje ngeke uzumthembe 100%. Ungakubeke nje nawe wena oxolo kokuphefumule kunabanye futhi asebengenile nje nawe uko uphinde nje isitoro kade uMaxon eqaleni mina nje ngingajabula kabi naye ukhetha ake kuzwa ngazile nibakithi ukuphefumula asizwe lesi story kasizwe nje story from umuntu oseduze othi naye nami sengikhumele obala ngoba nami ngiyalazi namuhla kodwa ukhetha manje into eyinkinga angithi ukhetha uthi akamazi waphela thina ngithi akasikholwa angaveli ukhetha no mina lo ngicela uphendula lo ngicela uphendula umuntu lapha ama-comment angimazi mina ugugu serious mhlawumbe ngiyamazi ukumbona angimazi ngempela wekhetha ube khona nini ePlain Hill ngamuphi unyaka no ube khona ngamuphi unyaka ePlain Hill mina ewe isekhaya phela futhi manje ngihlezi ngibhizi kodwa ngihlezi ngi-away from ekhaya okay mo away uba away i-distance engakanani mhlawumbe uyaphela mhlawumbe u2 months ngekho u3 months wena ngithi unayo intombi eCarisbrook njengoba unentombi eCarisbrook wayo ungakwazi eCarisbrook ungamazi ugugu ekubeni ngiyakwazi eCarisbrook ngagcina ngisafunda i-high school angiphindanga ngayo nazo ke bambe ngakho ufunda eCarisbrook e-high school no ngithi ngagcina ngisafunda high school eCarisbrook yena wayesafunda high school khona eCarisbrook ayikho high school imake ngifuna ukuzwa lapho nami wawufunda kwe-high school ngifunda kanokweja mina ibambe ngakho ke eCarisbrook wagcina wena usafunda usafunda i-high school usaya eCarisbrook ngangisamfana omncane ngisongola nto inkomo zekhaya nembuzi mazingene ngalapho uya eCarisbrook angithi ngangafika manje egroundini ngiyakwazi groundini ngangigcina egroundini ngiphele groundini yaseCarisbrook ngasesikoleni primary kulungile uyamazi unkankanka lolo gama ngiqala nje ndisiye kulezi uyamazi uhafu abantu engibaziyo mina ngakubalela laba seCarisbrook ungabali abantu baseCarisbrook ngisho mina bakuboka angibazi mina ngangiqala nokumbona lo ntuzo wakhona wena ngeke angibazi serious hayi nayo sengijikweni njengalo le ndaba ngitshela ngiqiniso khetha siyekele serious guys ngene ngiphikisa angibazi labo bantu because badala phela mina ngimncane mina ngiyona umuntu ama-80s Masineli ngicela singakhuluma isong khona sizozwana angena umuntu ama-80s guys angimdala ayikho bafethu lento yakhetha ayikho simiyekeni nifuna ungisaphi awuzuya nje ndawo mina benginemibuzo bengithi ngikunika yona ngiyabona ngikhuluma iqiniso kuwena kuyafana wazi lutho impendulo ngeke sizithole njengoba sesithandela impendulo ngeke sizithole angikho phela eminyakeni uye nabantu abashoyo abadala njengoba ngisho lolu bhuti ngibiza ubhuti womdala mhlawumbe ulingana nobaba nje phela ngikho mdala phela ubazi wekhetha abadla yebo ninjani siyaphila ngiyaphina sacela singakhuluma isong khona so understandani sizwanini mina engifisa ukwazi uNonhle umazi kanjani mncane kumina okay ingane vele ngambona mina ube ejwayeleni ingane zasekhaya bedlala ekhaya befika zodlala ekhaya mhlawumbe egcikeni kanjalo ingane zasekhaya awayilingana nazo ngoba welingana ingane zasekhaya phela ngimdala mina kunaye
ngaleso sikhathi No. lapho wengakanani. ngaleso sikhathi mhlambe athi nje ngicabanga ukuthi babe ingane sekhaya futhi ayisafunde primary mhlambe ko grade 6 kanjalo. Okay. So why mangabe kuthiwa maybe uNonhle maybe ubaba wakho omncane naye maybe ngaba nesandla ekulungileni kwakhe. Mina into engakubuza yona ukuthi mawuthi yenziwe uyena wakwenza ngasiphi isikhathi cause ingane yafika uma wayese uyabona into ngisho ukuthi asoka sazi. No, ngifuna angisi wena udefenda yena ukuthi wayenza leyo nto. So manje ngibuza wena ukuthi yena wayenza ngesiphi isikhathi? Uyazi ukuthi mina ngizophendula kanjani lapho? Iba neutral, yes. Ngeke ngiphendule ngesikhathi ukuthi yenzekani kodwa ngizophendula ngokuthi kwathi lengane ngiyilandile ngale izohlala ngala because ihlukumezekile ngale. That's why ngithi mina it's impossible ube ngabe kwenzeka ngala ebelandiwe futhi thuyilandela isimo ngalesinjalo. Uma ngabe kwenzeka shutwa ngala kwenzeke ngakini. Uma ngabe wenza noma kuthina garanti ukuthi ngasiphi isikhathi ukulala nomuntu akusho ukudinga ukuthi hour akudinga izinsuku akudinga inyanga anytime ngenzeka lento isheshe akusho isikhathi. Ngicela ukuphendula futhi uma ngabe uthi wakwenza shuthi wakwenza vele lengane vele seyenzekile sekukhona osithintile esingazi ukuthi kwakubani. Ketsa bahle hayi ngiyakuzwa athi akekho like logic ye story. Angikwazi ukuthi namhlanje ngifike ngilala eThekwini bese kuthi kusasa ngithi ngisaya eXhobo ngolanda umuntu wami ngifuna kwize ngala eThekwini ngisho ngakusasa ngisho namhlanje ngimlande ngasasa ngibuye bese ngithi mina no njowo losithathu kulosile namhlanje ngithi mina ngolosibili ubani wehlelwe into kanje bese kubuza ukuthi wekephi ngolosibili weXhobo ngolosini wekephi kuseThekwini. No, Ketsabahle, but don't defend ubaba umkhwenyana kaTuzu because you never know. Once when nawe umile kwelo ukuthi wena umakhelwana akazi next nawe umakhelwana wazi next. Lokho engizama ukusho ukuthi kwawena musuba negaranti ukuthi wakwenza ngasiphi isikhathi you defend la muntu and we never know ukuthi kwenzakalani. So ngebonke la asazi but don't take his side and then when if people beveza bona ukuthi bathatha side la Gugu uphatheka kambi. Thina inkinga thina mina ngithatha side cause angazi ukuthi kwenzakalani mara ulona uNonhle noma esibeka istory sakhe kodwa uyasiqondile uyashintsha ngathi umuntu kufanele kusishintsha yazi ngobani ubuza umuntu oyedwa akekho sekhoda akabuza abantu abawu30 ukuthi angazi agcine sephazamiseke ngoba emrasela ubuza lapha etheleyo umuntu ayazi uyazi ukuthi why angakwazi ukukhuluma. Yabona nje manje even nawe umdala yabona ukuthi angazi noma amaphoyisa mhlambe nawazi nama iphoyisa lifuna ukuthi into oyisho namhlanje uyisho nakusasa. Yes kunjalo no not if phoyisa if wena into uyazi if uthe wena mina ngosuku oluthula ngambona ubani ebulala umuntu nakusasa isho leyo nto mususho into ukuthi namhlanje singambona kusasa uthi ngicabanga ukuthi kwenzeka awunayisho. Sengikhuluma ngomthetho that's why ngithi iphoyisa ngifaka iphoyisa because ngikhuluma ngomthetho. Sengisho ukuthi lo muntu into eyenzeka phela mhlawumbe ngenzeka naye ngiyamdefend mhlawumbe wesamncane asazi but namanga kusengenzeka bekhona. Bekhetha kodwa but wena musubonakalisa ukuthi wena ulwela umakhelwane wakho wangakini umkhayina kaTuzu kodwa abaqhamuka ngala ngakaGugu abathi bayamazi uGugu wena ulwe wena ngazi wena uGugu uyamazi and uGugu wena mangikhuluma uGugu ngathi awumazi ukuthi umuntu onjani umbona seqhamuka manje sekhulile. Hayi ungakho ushukela wesisi bengisho yabona okay